Iphasi wasibumba nathi babona amandla wakhe, wasibeka khona kilo iphasi bonyana silibuse. Siyavuma-ke babona amandla wonke ukuthi into osithume yona babona amandla wonke kuleli phasi sizoyenza ngerhego lakho nangendlela wena ufuna ngayo. Siyaculisa izwi lakho sizolikhuluma manje egazini likaKristu Jesu bonyana babona amandla wonke lilungele ukungena ezindleleni zethu, emalungeni wethu, lisenze sibe kulelo wena ufuna ukuthi sibe ngilo. Sikutsho ngebizo lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Ninjani bazalwane? Niyaphila vele? Ukuphila okuphelele. Siyathokoza kakhulu ukuthi nathi sibe khona, mfundisi uMalonga nabafundisi bonke endaweni ekhulu kangaka. Sijabule kakhulu bazalwane, yonke into uJehova asenzele yona. Sithokoza ukuthi sikhona ukufika futhi. Ubaba uGungu wangitshela nobujamo bakhe, akangitshela athi Mahlangu awe ukuthi sekunjani manje, kwakuthi kuhlugijima ngolwesibili ubele enabuzaneni eMlazi. Ukwakanda kwa-J, kwa-F, kwa-F. Amen. Khamba nabafundisi, khamba nomfundisi uMdlovu onebandla khona laphayana eSekhunda lapho sisuka khona thina. Ibandla lethu lingapha, lakhe lila on the other side. Omunye owadecide ukuthi uNkulunkulu akambiza ukuthi simentore. Manje simentora kuye namhlanje uthe mfundisi uNtuli akekho, njengoba vame ukufika noNtuli la. Hhayi uNtuli, uNtuli. Wavame ukufika noNtuli la. Ntuli akekho, wathi mfundisi please ngiba ukukhambisa mina ngemoto yami nangemali yami. Betheleni izandla. Awumdlovu bawuphakame. Thank you. Ngikhamba nobaba uMwelezi oyi-worshipper laphayana enkonzweni kithi. Is a very great worshipper. Methi nasifika lekhaya ufuna kwenzele thomoyini. Ngibonile ngithi. Singaloko sibonela kude kangaka, sibona kanjalo nasize natha. Ngithiwa ukuyibona la natha. Manje ke uzathomoyisa kufana uMwelezi isibongo Mtswana. Mina ngiMahlangu ngiliNdebele, angisi umNdebele, ngiliNdebele. Manje abantu abanye vane bathi kulaba eNguni boyi-4 kukhona umZulu, kukhona umXhosa, kukhona iSwati, then kukhona iNdebele. UmSwati inkosi yamaSwazi. Nawuthi umSwati ukhuluma ngomakhosi eTivi. Laba abanye abasingumSwati. Then-ke nakithi-ke kunjalo. Ningamangali bazalwane, ngenzelela ini, ngenzela ukuthi ningamangali ilimi lami ukuthi sinonde sinamuze no why lo muntu ngathi ubhede sizuna nangishumela ekhaya. Ngathi manje kwaloku kuthiwa abo-K labangekho khona. Asithi siyahamba, sithi siyakhamba. Manje angakubhedi ngivane kungene lelimi lami labaphakathi. Nayi into engizoyitsho mfundi, ngichaze isihloko senu mfundisi. Bafundisi bonke angibingelele egameni likaJesu, ngilotshise nonke bazalwane egameni likaJesu. Ngithanda nje ukutsho nayi into bafundisi, kakhulukhulu kuboma mfundisi. Ayikho into enzima edlula ukwenda emntwini one-vision. Very painful. Because in nature ye-vision iyadeleka. That's the nature of the vision. It delays. That is why iBhayibheli lithi noma i-delay. Yes. Yadelaya ivision kaAbraham, uSara wasunduzela uAbraham kuHagar. Wavela amaMoslem. Akhona till today. Islam religion is the second biggest religion in the world. Ilandele Christianity. Ngokudelaya kwe-vision. Yadelaya i-vision kuRachel. uRachel wabona ukuthi no, ile ihamba slowly kakhulu lento kaJacob. uLeah uyamshiya uba nabantwana, wasunduzela uJacob kuBhila. Because iyadelaya i-vision, iyabambezeleka. Nani-ke bazalwane, njengoba nina omunye nomunye une-vision ngekhaya lakhe, elifanele likwazi ukuthi inokubambezeleka nje. And nayibambezeleka kuvela ezinye izinto ekubambezelekeni kwayo. Ungamphusheli omunye kwenye into ngoba ingakafiki ngesikhathi obokade uyilindele ukuthi ifike ngaso. Yabambezeleka nika Joseph. Wabona 11 stars, the sun and the moon. Bambezeleke kwayo kwavela izinto endleleni. Funa sikhulume ngesihloko senu lesisishilo namhlanje. Ugatsheni ke bazalwane, kungangamali umZulu ke lo kuphela, ngoba umZulu straight. Ubuye Newcastle. uNkulunkulu wamthumela ngalo bekangishare that side. Waba yi-deputy principal, waba yini, uNkulunkulu wathi bengisatshela umkakhe nje, ngithi wena mamu uNdlovu, you must understand vision. uJehova izinto angitshela zona bazalwane, I'm old for this. There's a timer. Njengoba ngilana next month ngiceda 62 years. There's a groot timer, serious. Nabazukulu manje. But ke kikho konke uJehova ngitshele kona nakangibiza asikafiki ehafini. Yeah. Asikafiki ehafini. Yeah. I'm 62. Ngasiliswa ngina 21 years. Ngangena ku-ministry ngina 30, ngasebenza, ngisasebenza ku-government for years, many years. Then ultimately ngangena full time. Ngangena full time. Yashona phansi yonke into. Ningizwe ngomfundisi, ningizwe ngomfundisi. Yashona phansi, sihlale down. Yashona phansi yonke into. Sabhalelwa kuhlala edrobheni. Wayibamba umngane. Isondo lelincane nabantu abayi-5, abayi-15 njalo. But today we have a very, very big church. It's a very, very big church. That has been a very, very big church. Ekuyibambeni kwakhe komama umntana ayibambe. Babhadela abantwana esikolweni, babhadala ibhola, babhadala ini. Namhlanje the church is paying her imali emore than imali ebekayithola ku-government nakasasebenza. Ngizongiyekela-ke nawe. 2011 athi thina mfundisi yekela, come, we'll give you all the benefits of what uzothola. But in between. Azange akhona ukungithathela phasi izinto zingakhambi kuhle. Wangizwa, wangi-understand ukuthi angikhona. It's painful to be caught. Ayikho into pain. Abantwana bami mfundisi Malunga, they say it late manje badala ukuthi bashadile abanye iminyaka yashada sekuqedile e-university makuyasebenza. Uthi lo tshadile lo msana uthi Ukuthi yazi baba, kunzima njani ukuba mntwana kamfundisi, kunanjani yini lezi, uthi all the time besithi nangabe kunento entsha esimbethe esikoleni, abantwana besikolo bathi, "Eish, okweshumi ingenile kule viki. Hayi, nambona, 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 usibonile, nambona, usibonile lo, imali zigcwele esondweni, okweshumi kufikile esondweni." Ithi, did they say that? Uthi this is how they youth bebasho njalo, bebasho njalo. But fortunately, it's also gonna be a pastor is preparing ukuba umfundisi khona kuleso siphila kulelo pain. Bathi bamsibangela i-pain, lelo pain, lelo pain nje. Bathi mbani, ngifuna ukukulandela, bekuthi ngiza naye, bekathi uzokuza ulimele njani. Bathi, "Hayi baba, ngihamba nawe kule Natal, ngathanda nami ngifuna ukudrayiva baba." Banomngane ngathi, hayi bantu abami, bathola ukuthi kunomuntu abanikeza i-offer yokuthi bakuhamba e-Sun City, bayokuhlala iveke e-Sun City. Now ngifuna ukuzama ukutsho, bathandekayo, ukuthi i-vision yadelay ukuqeda masinya, bazalwane, ukukhuphukela kwi-level engaphezulu. Ngifuna ngizokhotha nje nali verse. Mana-ke before ngikhotha leli verse, ngiyalibamba bazalwane, ngiyacela bazalwane. Ngathi ngiyasaba lokucela ngoba ngifuna ukucela. Mana-ke ngiyanibawa bazalwane. Miss no service. You know why? You know why ngisho njalo? Nasi-check-a umfazi waseShunemi, nakaceda ukwenzela umpostoli indawo yokuhlala, then uthola umntwana. Lethi verse, umntwana wakhe nakashonile, lithi iBhayibheli indoda yakhe iyambuza, ithi, "Uyelani kumprofeti kaNkulunkulu, ngoba akusilo isabatha, kwesibili ngoba inyanga ayikapheli ukuyokhipha," bayibiza i-peace offering. Amanye amazwi, lo mama njalo ngesabatha bekaya kumprofeti. Amanye amazwi, njalo nakuphela inyanga bekanikeza 10 kumprofeti. Now nawuza enkonzweni, ukukholwa kuza ngokuzwa. Awunakukholwa ukungekwakho, awunako ukukholwa onako ukuthi uhlezi endlini kaJehova, wezwa. Nakufika a situation umntanakhe ashona, njengoba ukukholwa kugcwele kuye, nizwe le, akusi decision yakhe ukukhamba aye ayofuna umprofeti, ukukholwa okwaqubuka awu-investile njalo nakaya kumprofeti. Awu-decide ukuthi azange vele ufana nabo bonke abantu, but into ayifake ngaphakathi kwakhe iyona eyathi no. Yobabuza ukuthi, "Is it well with you?" What? Yes. Into akhulumi yena, ukhuluma into oyidepositile, and awuyideposit ekhaya, ideposita iviki lokudeposita. You know why? Kule viki yokushaya isiZulu-ke manje, iviki lokudeposita, ngombana kukhona kithi sonke okusina kujecela ungale kwendaba, khona okusina. Sonke sinjalo. Manje ngifuna-ke singene-ke endabeni yethu yanamhlanje, si-understande ukuthi ikhuphuka njani. Ngifuna nibambe nazo izinto ezimbalwa engifuna ukuzisho, mfundisi wami. Ngifuna nizibambe komama, ukube bomama benazi amandla akini. Hayi. Ukube benazi nje, bengeke ngifuna ufana namadoda. Angisho nini. Ngisho laba basemzimkhulu. Bengeke ngifune ufana namadoda. Akube benazi. I-trust uJehova trust ngayo umuntu. It's amazing. Yeah. Bathi umntwana nakana 4 months asesiswini uyalizwa iphimbo likamama wakhe. 4 months ana ezwe iphimbo u-identify iphimbo likamama wakhe nakana 4 months athoma uku-identify. Amanye amazwi abantu when they decide, angisho ngisho laba abale kude. Abanye amazwi when they decide ukuthi manje ufuna ukwenza abortion uyezwa. Bathi nakana 3 months uyalizwa an organic pain. Uyalizwa ipain nakana 3 months asesiswini uyalizwa ipain and uyezwa nakana 4. Aba decide ukuthi no siyakukhipha uyezwa. Can't you give me a chance? Please. But you know, siyamkhipha sibona ukuthi uyezwa. That is why nakaqeda ukubelethwa kana 2 hours umama wakhe nakathi nca 2 hours outside umama wakhe nakathi nalibele mntanami ncane ama nakathi nalibele ncane uyadosa umntwana uyayimunya uyalizwa iphimbo likamama ana 2 hours ukube bewazi amandla kubo balibona nje abafana bamantombazana badlala irugby badlala ini. Ithi mara is because angisho nini, it is because they don't understand the power of thinking. Power yabo isithekile, power yabo goes with influence. Power umngani bomama nasesidishile nje ngabafundisi abanye nasafuna ukukhamba mina akadingi ukuthi athi khanya sikhambe uvela adlule ngelihlo nje alithi ngiyamuzwa the power. Akakhulumanga alilihlo lakhe ngizwile ukuthi lithini manje. Uzakizwa nami sengitheni madoda bafundisi ngabakani manje sekunathi angibona ukuthi sale sithi ukunyakaza ngizwe iphimbo la ngizwe ilihlo lakhe athulile. Sure. Abanye bafana bamzona nguSamson. Hey! Ubona mzolo uSamson. Hey, so Adam. Akusimandla kufa la. Akusiwo lawo. Lawo wendoda. Our influence. What influence? Ngiyakuzwa. Akasifunde zakhotha nje zokugijima nje mfundisi ngenxa yesikhathi ngizogijima phezu kwamazwi. But ngiyanibawa bazalwane ungayimisi inkonzo. You know yenzelwe bani? Yenzelwe ukuthi wena lokho kusina ukuthethesa. Na emva kwesikhathi asesikile usebenza uNkulunkulu athi sinikele ngemoto sanikela ngemodela sakhamba ngeenyawo. Nizwe sanikela ngemoto sakhamba ngeenyawo. Ngingabanyekele nasesasebenza sosikhathi nase-full time sakhamba ngeenyawo uyogibela etekisini. Wagibela etekisini waya emsebenzini. Undile ubuye University of the North, ubuye University of Unis, ubuye University of Fifteen. Wakhamba ngeenyawo wagibela etekisini. Wathi nakugula the very first time ngikhuluma ngayo wagula waba ne-asthma attack. Wafaka isingasasebenzi next standard 5 wafaka i-nebulizer bayifaka bayi-3 wafaka ukuthi ayisasebenzi. Udoktor wambiza badlalela mahlaba mancane ama-chance Umfana wakho uphile. Awukwazi ukusebenzisa i-nebulizer like 3 per day and iyamlimaza, iyamudla manje. Get yourself ready. You lose your son. Kwavuka into ngaphakathi. Baphume ekamerweni lami, ngayokulala ekamerweni lakhe, ngalala naye embhedeni. Ngathi, Jehova, khumbula. Yes, Lord. Sihambe ngeenyawo for Yesu. Wena masenza kuhle, uzokwenza kuhle. Ngalala naye so abanamandla bazalwane, amandla athi uma kungenzeka asho izomvusa. Athi Sathane kungenzeka izomvusa. Samkhupha kwisikole bekakiso isenkundeni esosifo sayofaka kwesinye isikole khabo mama ibalulekeke ngaliyana ukuthi mhlawumbe khona kuna-corruption. Kwaba worse. Bathwana ekwenza u-standard 8 yabe iphelile nya. I-asthma is chronic, but yakhe yaphela. Na uzokhuphukela kwi-level engaphezulu, kunezinto eziphasa kufanele ukuthi uzishiye, akukhuphukeki nazo. Abama-gymnastic laba abajampako bajampa bayojampa bo-high jump nabobani bani abakwazi ukuba ziyitumtum nje ngalo. Kunezinto ekufanele ziphume emzimbeni, kunezinto ofanele uzishiye emhlabeni ezimnandi nezirayo for another level. Oh, Jesus. Wangazishiyi lezinto ezimnandi eziright, awuhlulwa ku-level 1. Lithi iBhayibheli uJesu uthi mina ngiyisango, ongena ngami uyangena athole idlelo. Funa nibambe leyo part. Nakathola idlelo, nayiphela lelo dlelo, lisho ukuthi ufanele amuvele to another level. Wangamuveli to another level, udla abanye. Ubaba ukuthi msimile umthanyelo la, thatha umthanyelo, usho ukuthi ufuna ngimazi. So yiphi kungananesi nase kuyiphi kunganalutho abathandekayo, lo muntu akafuneki kule ufuna ngaphezulu. Enenizwe bazalwane, nizwe uma kukhulunywa ngokuthi from glory to glory, vane sisho njani ngithi sithi it takes me from glory to glory. Nina niyenda niney'ntaba la, thina sinazo iy'ntaba la sibuya khona, nina niney'ntaba ukusuka kule ntaba esiqongolweni sale ntaba le uye esiqongolweni sentaba engaphezulu, there's a valley. Nangabe uzoyisaba njengoba ngiyawasaba ama-heights, ngine babiza i-acrophobia. Nawukhambisa le ndawo enentaba ngangihamba ngishumayela enkani, baye kule ndawo naphuma enkani, uza enkani uza ngapha ngakwanga kwamsholozi, intaba yehle lapho laphana. Manje umfundisi wakuhamba nami lokhu yangothi yabona futhi nami nje uyayigodi imali yokukhomba khomba bambi steni hlala steni kibaba imali yokukhomba angiyibukeli yabona lokukhombisayo angiyikali next ihlala lapho ukuthi mhlawumbe uphile njani indaba lezila aye wakhe phasa bayibeke phezulu. Now la ukhona khona manje, so ukhona khona manje ukuya ngaphezulu there's a desert and there's others available. Kunewa nangabe uzokusaba ukuhambe wene ngeke ufike lapha. And nangafiki lapha and ungasafuneki lapha, you are destroyed ngokhona. You have overstayed your welcome. Nangabe sokuthethe isikhathi eside you become problem, you become poisonous. Ufana namanzi ajamile angagelezi. And uba inkinga lapho kuleyo area okiyo. Ayila kukhuluma ngakuvukuphi. Sonke kunesikhathi la uJehova ufuna ukuthi wena siphakamise kwenye level. And nizwe ke bathandekayo before uphakamela kwenye level elandelayo. Wangaziphakameli. Uma ukhulunywa ngokhozi, ikhozi bathandekayo kuthiwa lalakha isidleke salo, bara nalisaka lifaka ameva bese lisikhushina ngensipho. Naze lizalele ikhozi lazalela laqeda ukuzalela laqhamisela laqeda ukuqhamisela avela amakhozi amancane akahlezi lapha namakhozi lawafida. Nase kufanele kufike isikhathi sokuthi aphume esidlekeni, afanele ukuthi ayofunda ukundiza. Kumnandi esidlekeni. Ikhozi elidala lisikhupha insiba leza kancane, kusale ameva. Nakusala nameva ayathoma asahlaleki lapha kulesidleke. Ngoba jona ukhamisa lamakhozi anikeze ukuthi manje kufanele ukuthi ifundo yokubamba inyama lelisuba nasusa namakhozi nasusa namasiba lawa amancane ne. I think amasiba inzima nasusa lensiba nasusa lensiba then bese kuvela nameva nakuvela nameva asahlaleki then ayakateleleka ke lamakhozi amancane ukuthi afele aphume esidlekeni. NoJehova usithinta nathi isifane iBhayibheli usifane nokhozi kushabethu kuyakwenza kufanele kube khozi. Ikhozi can live more than 50 years. Abanye amakhozi in Australia can live up to 100 years because i-system yakhona is very very tough. But yena uDavid ngiyakutshela manje, uDavide uyagotshwa. Kuthiwa Davide ke manje ke suyajama, in fact uyagotshwa. Is anointed, not necessarily ordained. Ulikubeka kuhle, akazi ngihlukanisa njani. Uyagotshwa. Nakaqeda ukugotshwa uyabuyela emasimini, uyabuyela le, uyakwanusebenza yonke le nto leyo. But nafika isikhathi sakhe sokuphakama lesikhola yakhe. Akakwazi ukuphakama uGoliath angakafiki. The problem obhekene nayo i-problem oyidingayo. You must kill Goliath first before you can go to another level. Yes, you are anointed. Yes, ungumntwana kaNkulunkulu. Yes, usindisiwe. Yes, uyamsaba uJehova. Kukhona phezulu lempilo yakho. But iphezulu lempilo yakho lilethwa uGoliath. Nakamshayile uGoliath akudedile athi manje ngiyaphakama, uyavuka uSawuli. Sawuli uyavuka khona lapho. Usiza uSawuli uDavide. Nakasiza uSawuli uDavide, uSawuli bekasaba uGoliath nesimanga. uSawuli was the tallest one empini yakhe. That is why bamkhethiswa ukuthi bekasidlakela. Bekayisisiriba ngelimi lami. Was tall and hefty. But bekakakhona ukujama phambi koGoliath. Uyafika nosolve i-problem yakaSawuli. Nakasolve i-problem yakaSawuli somewhere. NoSawuli usaba uGoliath. Akasakwazi ukusaba uDavide. Izwamba zabantu. Labantu obasizile. Ngibona abazokuphushela la uyakhona. Ayikho into ebuhlungu njengokulinyazwa ngumuntu omsizile. But lo muntu okusizile nasakulimaza kakulimazeli ukulimaza. Uthi go up to another level. Walithi mara wathi avukelwa umzala, amzala akabhadele umntwana, umntwana akhe nakafanele bamrejistalela. Umntu umzala no, uthi go up. Lithi iBhayibheli uDavide uyafika laphana, akafika lapha uyabaleka uSawuli manje azange abaleke, is fine. uDavide zange abaleke uGoliath, but uDavide uyabaleka uSawuli. In fact akabaleka uSawuli, ubaleka ukubulala uSawuli. Uthi nasahlangana so mina noSawuli sihlangane khona lelinjani, ayikho vele ngamqeda akwazi ukumbulala ngoba nakubulala yena mbulala ogqotshiweyo. Yes, kuliqiniso mana akwazi ukumbulala. Yes, kuliqiniso ukuthi akwazi ukumbulala. Incwadi engayifunda epolitiki Jakes ithi you can stand to be blessed. Ungakhona ukuma uzobusiswa na. Ungakhona ukusimela isibusiso na. Ngoba isibusiso asimeleki. Abomama bayazi ukuthi the most difficult period ekukhulelweni is when a child is about to be born. Ama-labor pain are unbearable because life is about to come. Cabangani bathandeka, life from another life iphuma iphelele. It's amazing. That is why ngiyammangalela ukuthi uNkulunkulu akekho vele iBhayibheli uyisula lo muntu. Ucabanga ukuthi into ethi ivele yabakhona kwavele induna, kwavele nesikazi, kwavele inje induna, kwavele nesikazi, kwavele inkomo induna, kwavele nesikazi. Iyozwe ufanele uhlanye before ungacabanga nje. You must be stupid. In science there's what is called law of causality. The law of causality means there is no effect without a cause. Nothing just come about. Nakabaleka uDavide, lithi iBhayibheli uDavide wafika kwenye indawo laphela ku-chapter 21, second of Samuel chapter 21, wahlala wazenza ihlanga. Abantu babili abagama ngiyaqeda bazalwane, wazenza ihlanga. Angifuni ukufunda amavesi, ngifuna nofika ekhaya. Wafika wazenza ihlanga la. Ngoba manje inkosi u-Achibi yadayizwe yambona ukuthi nango uDavide ekukhulwa ngaye uzaba yingozi. Nakabona ukuthi bayambona wazenza ihlanga, wavusa izindende, wathatha ipoyini wakhulisa amagedi. U-Achibi wathi susani ihlanga lapha lisuse kule ndawo. Uchapter 22 lithi iBhayibheli wasuka uDavide. Ngifuna nibambe le mpahla zakho. Nakathi usuka uDavide uchapter 22 kuverse Samuel kuverse 1 and 2. Nakafika lapho uyafika uDavide lithi iBhayibheli abafowabo beza kuye. Asangena emhumeni. Abafowabo beza kuye abangena emhumeni. Nakangena emhumeni bahlala nabafowabo nababendlu kayise beza kuye bazomhlola. Nabaqeda lapho lithi iBhayibheli kwase kuvela abantu. Lithi abanye bekade banezikweletu, abanye bekade bane-depression, in distress, abanye they were discontented. Abantu ba-discontented basho ukuthi abasanendaba nempilo, they are almost suicidal, bazinikele ekupheleni. Lithi iBhayibheli bangu-400. Lithi iBhayibheli uDavide nakabona nabulali lapha thandeka, nafika isikhathi sakho sokuthi uya ngaphezulu, uyakhohlwa ukuthi uyabaleka. Nakakhohlwa ukuthi uyabaleka, lithi iBhayibheli then David became their captain. uDavide wathi nabo abantu wathi inkinga zalabantu zidlula zami. Yakufanele ukuthi uphakame. Yawufika abantu kuwe aneyiphi. Yindoda yafika ke mfundisi inganamandla. Yathi baba funa ukubhala. Nayifika lapha ke ngithini kanjani? Ngithi sikhona ke mfundisi baba. Hey ngigijima ngenzela kuwe. Ma uthi ngithole inakhuzana a project bengisebenza kwabanempela. Manje banginikeza ukuthi ngathenga imishini yakhona nami ngiyovula. Ngivule yami inempela ezamadustbin ezeke. Manje banifundisile nawu bangizama nje nge-grade lo. Oh. 10 million. Athi mfundisi 3 million. Ngithi mina uke-Friday. I'm not next month. I want to 15 rand. 10 million. Manje 10 million mfundisi. Hey, ngisiza mfundisi, ngisiza kakhulu, ngisiza mfundisi wami. Nathi kwazi ukuthola lo mshini. Okay, come on Tuesday. Yes, Lord. Yes, Lord. Anakakhamba kulaphana ngithi mina yini ayibonile egame ngingayibona. Yini akabange ukuthi ngambona umboleka i3 million. Mina yini engayibona ingami. Right, okay. Uma ufike ngithi uyakhumbula i-Anglo-American, they wanted to borrow you money for a project. Ngiyabona. Kufanele lo muntu we-Anglo-American uthe kuthiwa umuntu ozofika naye on Tuesday. Nakabe on Tuesday sikhambe siwa Anglo-American, nakabe Anglo-American apha. You try to isofana ngita proposal Anglo-American abe excited that okay, ithomele Jozi, uthumele Johannesburg, usuke Johannesburg, wamyenze njani, amnikeze 5 million. Kunento ongayiboni ngawe ebona ngabanye abantu. Abanye benu bayenzile into bayibiza iJohani window. Uthi abanye babona izinto ngawe ongaziboni wena ngawe. Babhekene bakubone bakubonako ngawe. Lithi iBhayibheli bathandekayo noma simpofu kodwa senze izinto abantu abaningi baba rich. Some people are rich today because of us. Abanye sinazo imoto abazidrayivayo abathina pastor, but they drive those cars because of us. Makafika isikhathi sakho sokuthi uphakame. Bayafika babalekela kuDavide, babalekela kuDavide, uDavide yabo uyakuba ikapteni yabo, siyaqhubeka isikhathi. Somewhere in chapter number 30, bayakhamba babalele inkosi yamaFilisti ngale 400 yabantu. Ngiyaqeda ngiyaqeda labo nabo baphuma. Inkosi yamaKhosi ithi nobuyelana ezweni eSikla. Nabafika endaweni yabo eSikla bathola ukuthi into yabo zidliwe, abafazi babo bathethwe, abantwana babo bathethwe, imfuyo yabo ithethwe, indawo abahlala kuyo itshisiwe. Izwana bazalwane, izwana. Labantu bayi-400 sebayi-600 manje. Asayi iBhayibheli siyele ukuthi bakhule njani, asi chapter number 30. Laba bayi-600 uthi iBhayibheli uDavide labafika bonke baba ne-stress bonke, abafazi abheka everything ayi. Lithi iBhayibheli laba khamba nabo bafuna ukudobha amatshe, bamkhande ngamatshe. Remember, a hurting person hurt others. Bekuvele balimele labantu. Abanye bebakoleka bomashonisa, abanye bebakade baqala ukuzibulala, abanye bebane-depression. Wababutha wakhamba nabo unyaka wonke. Emva kwesikhathi nakukhamba isikhathi kuvuka into ebikade ikhona ngebathandekayo. Abafundisi bazoyazi leyo. Sometimes kuba nabantu ababakhona enkonzweni kunaphela unyaka wesibili, nakufika i-problem kuye kuvuke into eyenzeka kuye ekhuleni. Ivuke laba Jesu. Umama besekhuma inhlamba, hawu. Ilawa nje ikhona kanje. Hawu, kuvuke into ebekade ikhona ekukhuleni kwakho. Ulimala kwakho ufuna ukulimaza abanye. Isikhathi sikaDavide sokuphakama lesifikile. Asifike isikhathi sikaDavide sokuphakama kwaba namadoda afuna ukumkhanda ngamatshe. Lithi iBhayibheli uDavide waziqinisa umuntu uJehova. Wathatha into wazibona athetha kwakhulu uDavide. Ukhulu uDavide, praise him, praise him. Nakaqeda kwathi uDavide uNkulunkulu sibalandele na. Sibalandele na. Bayekela lapho. Bayekela abanye abantu abakuzonda wona bakhuluma kubi nabahleba ngawe nasekufika isikhathi sakho. Fika isikhathi sakho, bayekela abanye abantu. Kaloku ufuna uba nawe, kaloku ufuna ukuprove ukuthi right, kaloku ufuna ukuprove ukuthi izakho uyenze lento, kaloku ufuna ukusho ukuthi kwenzekani, phuma lapho. Suka! Wathi wayekhulelwa, bekayitreasurer webandla, wakhulelwa ekhumalo lestradini. Then siyaduma, okay, sambeka mthatha waqeda waba nomntwana, aqeda nomntwana, wathatha lo mntwana wamshiya esibhedlela, wathi ngiyaphisana ngalo mntwana. Aqeda indaba khona, aqeda indaba khona, iyaqhubeka indaba khona, nasithi papa umntwana umfowabo walo usezwakabo wayemthatha lo mntwana, wabuya wamkhulisa, niyamkhulisa, usezona wonke isikole. Waba khona la nkonzo futhi umntwana kuphi? Hayi mfundisi, kunabanye abanye bathe bathenga umntwana, manje ngibanikezile. Hawu, alright. Ngamyambuza umntwana. Right, how? Somewhere. Kube nabazalwane khona. Abathi phela the reason why ayomshiya la, ngamfundisi uMahlaba. Ngibheka pleasure ngakade bakhuluma ngemali zesonto ne. Kodwa ukhuluma ngemali zesonto bese izinto zekhaya. Ukhuluma indaba elokishini. Akasazi. Samuel uye umuyise sengikhula naye, Samuel avela hey khaya akakhonza. Yebo khaya kunjani strategy? Yebo khaya kunjani? Ade bamkhaya bala nawe uzihlazo khaya. Abantu abathemba kangaka balamkhaya. Mina ihlazo bathi balungesihlazo nje ekhaya. Kwenze njani khaya? Hawu, sonke sibe nomntwana mara kusibani khaya, sibani bani. Mina athi khaya into uyaziyo abayike besonto lakho musabanye abantu abakhuluma into le. Hawu. Athi that listen why I'm siyasibhedlela ngithi akazoba namkonzweni izofana nabantwana bakho awe yabo. Bazobona abantu bani ukuthi nizwele ukuthi mina msiyasibhedlela. Hawu. Leso sikhathi bathandekayo, we praying for the sign. And we have a promise which is going to taller the sign. And we have a promise what you are going to build. Nakufika nje ngitshela umngane yamngane beka hey. Yes, nomntwana omunye. Ngibabele imfazi, nomntwana omunye wesithathu. Hawu bani ngitshela ukuthi umntwana kasibani bani. Baba bathi uyayazi bakusho sakho na kwakhuluma nalosisi wami ukuthi lokutwele njani ukholele njani njani. Bathi kwami ukuthi bathi ngifike ngami ngomthanda. Hayi, you know, I had to make a joke out of it because I wanted to make it and ngiyazi who are those people abakhulumile. Uyangitshela ukuthi umkhathi bani lapho stop it down. I said literally nothing till today. Kule laphana ukhuluma usikuzelele ekhaya wasoshangana. Akangekho la mntana. I will explain. When I explain, you lose the focus. Ufuna ukuziprotect, God will always protect. So you lose focus. We had to get sathola konke lokufanele sikuthole. Azange explain, azange sikhulume zebabili. Bakhule babakhona nabomama nabothetha bayikhulumile boyibashona akwangcwabela abantwana. I said literally nothing because you are aware what I'm about to go. Oh yes. Awukwazi ukuya kwenye level now ufuna ukudila ngezinye izinto zasemuva. Wadila ngezinye izinto zasemuva you lose focus. Into yakho uyidula now. Ufika into yakho seyizala, seyishonile. Iphupho lakho uzozala, seyishonile. Ufuna uku-explain, you must go up. It's your time to move to another level. Sure. Lithi iBhayibheli unokuthi uDavide athi emadoda nifuna ukukhandelana namanje ngoba sisonke le icala lami yini. Wathatha inkosi nabo uDavide, wathatha inkosi nayo, wayithatha inkosi nayo wathi praise. Yes Lord. Wathi praise. Yes Lord. Wathi praise. Wathi praise. Wathi angikwazi ukuphika nalaba bantu abana-stand abekho kwi-level yabo. Yimini ofanele uphakame somewhere ayobekwa beyinkosi ngokufanele kwabesonto. Wathi uNkulunkulu balandele. UZimu lakathi balandele. UDavide uthi asibalandeleni. Lithi iBhayibheli bakhamba i-distance. Nabafika emlanjaneni laphayana i-200 sakhamba. Sasala. David zakathi amajita why? Wathi ngiyasala nabanye abantu kulesala. Sikhambile nale 400. Wakhamba nale 400 ngoba laba basaliswa ukuthi siyahambe siyofuna. Kanti kunomgibhitho khona osela. uDavid nakathi praise umgibhitho uhlatshwa ukugula. Bayamshiya. Wathi zoba i-11K. Nabafika umgibhitho bengakakhulu mara wakho. Wakulola basi bathi umuntu osibambezela bakhamba lifunde lapha chapter 8. Nakafika laphayana bathi uDavid uyafika ukuthi awubona kwenze njani, bathi hayi uyagula uDavid bamnikeze nemacebele engwane nimseze namanzi, bamnikeza amacebele engwane bamseze namanzi umuntu uqingqo. Ungubani? Hayi ngihamba nama-Amaleki. Bakubi bakhambile benzeni yabalandela laba basele kunabantu afanele basale. Hey! Awuzithola navigator. Uzithola navigator. Now uzofuna ukuthi nasikhambe sonke now uzithola navigator. I-navigator ibamba ukuthi badecide ukusala. Nabadecide ukusala uDavid uyafika bamthola i-navigator nawe sebayakhamba. Lalelani yena lipheli. Abafika uDavid abathola bayalwa laphana for 36 hours. Bayabanqoba ama-Amaleki, bathatha abantwana babo, bathatha iy'nkomo zabo, bathatha nokunye kwama-Amaleki inqwaba, babuya babaleka laphana, babuye ekhaya. Bafika ekhaya, nabafika laphana bathola ukuthi laba sebafikile laphana, nabathola ukuthi ngifuna ubambe le phathi, laba buya laba bayakhambe nabo. Lithi iBhayibheli the troublemakers. Bathi asibanikezi lokhu esikutholelile, sibanikeza nje abantwana babo. Uthi uDavide, no. Banikeza. Vakaloko ni uSawuli zange abulawe amaFilisti, wasikwazi. Wakwela uDavide, ngifuna ubambele zalwane uma now is a counseling. I'm trained as a counselor. Asiphila ne-rape victim. Ukuze siyikhulule i-rape victim. As a Christian counselor. Sidila nayo i-rape victim. Sidila nayo isitshele konke nayiqedayo zokuthi ngizofuna ukukhuleka nawe wena victim. Ngikhuleke emva kwami nawukhuleka. Ngakhuleka emva kwami nawukhuleka, ngizofinyelela la sigcine sikhulekela khona the rapist. All right. There is no positive way ezophuma emlonyeni wakho ingahili wena. That's all. Sure. uJob nakufikele yokile ebekade bamthuka uJehova uthi hamba khambani yomthandazo kaJob. If Job did not pray for them, bekangeke ayithole lokukhuphuka ayithola the double portion. Laba abamlimazile ukuze ukhuphukele ngaphesheya finyelele phezulu, laba abakulimazile pray for them. Yes, Lord. Pray for them. Pray for them. The more you pray for them, we the more uhileka, we the more uphona. Awukwazi ukuthela ungapholi. Into zakho zisitakiswe ukuthi awukapholi. Ufisa kwamanye bangavelwa izinto zokukhulula bonakalisa ukuthi bekade bebarong. Kanti uJehova uthi bafuna ubabonakalisa, angifuni ubathela ngehlaba. Wena bakhulekele baba umntwana kushiyile wakushiya nomntwana wenza bathi uyashada ndawana thize nawe uthi uyashada khulekele umshado uthi emshadweni wakhe angifuni imvula yinde emshadweni lo zabo kanami akukho ngozi ezokwenzeka khona egameni likaJesu. Emshadweni. Ngibopha imimoya yokufa egameni likaJesu. Angivumi ukuba afe ngenxa yami, ngoba mina Jehova ngithethe wamphakamisa. Ngumsizi wenkulu. The more you say death, death shit goes down. Because anger and appreciation cannot coexist. Azihlali ndawonye i-anger ne-appreciation. Nangabe umntwana ukulimazile, umuntu bana Jehova umlimazile umntwana uye wakhulelwa, uthi but Jehova thank you, umntwana umuhle kangaka ngikhulisile ngamkhulisa Jehova. The more you pray for the child, with the more you anger yena, i-anger ikwazi ukuhlala ne-appreciation. Ngoba ngikhumbula kwamamazala wakho, noma ngabe angazange akuphathe kuhle empilweni yakho, ukhumbula one thing, uzange akuphathe kuhle umamazala zange akufune, kodwa umamazala wambelethe indoda. Umamazala uthi Jehova umama, Jehova ngiyamkhulekela umamazala, wayikhulisa indodana. The more you say wayikhulisa indodana, anger goes down. Because there uphakame, uye ngaphezulu kuyi-level yangaphezulu, uma ngabe i-anger isasekhona kuwe. Yingakho iBhayibheli lithi be angry. In be angry in your anger, do not sin, and let not the sun go down while you are still angry. Ngoba i-anger i-attract-a izinto ezingeke empilweni yakho, izinto ezikhona empilweni yakho zi-attract-a i-anger eloaded, ngoba usesenama-cases owayisolo, unama-cases athize angabazange asolve. Khumbula, there's another level. From where you are to where you're supposed to be. Get ready to go through the veil. We veil, the moment you will begin to pray for your enemies. Begin to pray for them. Walk about Kuruma when we pray for them. Bring them to Christ. Walk about Peter when we pray for them. And the more we the more doses in those asifiki mina namavunda onamaqhubu khululeka kunengaphezulu ufanele ukuthi uhlalekile nawo naseliphelile kunengaphezulu elidlula lelo. Phakama wenze isiqiniseko sokuthi awupheleli la ukhona la ukhona khona awupheleli. Omunye umama uthandazela umntanakhe uthi akazi umama kaMoses uyayilakambona ukuthi lo wami amavu. Nakathi lo makafu uNkulunkulu Moses akasithe uNkulunkulu wasithe umama. uNkulunkulu akabona ukuthi lo mama userious ngale ndaba, weza uJehova wathi nawe lokhu nje, wathi ngomfaka lapho ufa khona abantu kuyi-Nile River. I-Nile River ebulalako lo izomphilisa iyovikelwa kiyo. Sifika kuthola ukuthi akahluleke khona abanye awuhlulekwe, ungahluleki ngoba abanye bahlulekile, lahluleke khona abanye kuthongwe bathandekayo la usathane khona athi full stop, ngiqedile ngaya manje. Ujehova uthi ready, nazameke i-full stop usathane. I must begin with the trumpet. I cannot start with the trumpet if the full stop is not already there. Usathane athi ngiqedile ngaya manje, flat. Ujehova uthi no, ngiyaqoma ngayo. Uyalinda Jehova usathane athi this is the beginning of your prayer. Your beginning is now. The problem of you need it. But if in and everything, in and every, but turmoil, but each and every turmoil, lies a seed of triumph. If you king now, the king will not but we kill before him. Kinga yakho ithwele impendulo yakho, ungayishayi ngefire inkinga. Asizwa inkinga fanele usikiwe ngegama laJesu, igama lo phethe okungekwakho, phila udlula sona egameni likaJesu Kristu. Yonke inkinga obhekene nayo inkinga ezokuphakamisela to another level. Cela siphakame sonke simele ngenyawo egameni likaJesu. Siphakame simele.